abasebenzi bezempilo bathi kunemicikilisho eminingi ukunikeza iziguli imishanguzo efanele yokudambisa igciwane lesandulela ngculazi ngenxa yokuthi kusetshenziswa izindlela ezilikhuni, kodwa-ke kujwayelekile ukuthi kube abahlengikazi abanikeza iziguli le mishanguzo. If you don't know the formula, how to calculate the clearance formula, then you can be giving the patient that is not supposed to be put on that medication. Unompumelelo Mantangana usebe umhlengikazi iminyaka engama-20. Kamuva nje ufundisa abahlengikazi abasebasha indlela yokunikeza iziguli imishanguzo yokuthi igciwane lesandulela ngculaza. Ulwazi lwakhe oluholela ukuthi odokotela kanye nochwepheshe basungula uhlelo lukamakhalekhukhwini i-Avero phone application. Loluhlelo lukamakhalekhukhwini liqopha imininingwane yesiguli bese lidalula imishanguzo kufanele inikezwe isiguli. When I saw the apps, it made me so excited because there's also that calculation here. You only put in what the lab results are. Then you put in the patient's age. You put in the patient's sex, then it gives you the answers. Loluhlelo lukamakhalekhukhwini lizoba usizo kakhulu ezindaweni zasemakhaya nalapha abahlengikazi benokusebenza ngabodwana khona. So if you can picture a nurse in a rural clinic in the Eastern Cape who does not have access actually to call on experienced clinicians, can she go through this app, the simple sort of checklist, and then come to a correct answer, not only just the guideline, but actually an answer that provides more information than she would have had otherwise. And that's the rationale behind the app. Okwamanje inkampani esungule loluhlelo i-Avero isadinga ukuthi ithole isitifiketi kwi-South African HIV Clinicians Council ukuze ihlangabezane nezidingo zomnyango wezempilo ngalolu hlelo lwayo.